Ukugada izilwane usuku nosuku akukho lula. Eziqiweni zikazwelonke ezehlukahlukene abaqaphi bezilwane nabo bayingxenye enhlangano elwisana nokuzingelwa ngokungemthetho, bavikela izilwane futhi baqinisekisa impumelelo yemizamo yokongiwa kwemvelo. Alukho lwamahala kuyasetshenzwa nsuku zonke. Finding yourself in an environment where on a daily basis you just surrounded by nature, by its authenticity, and you get people that actually pay to come to view what you might take for granted. Mabeziqaphela izilwane kumele beqinisekise ukuthi abazilimazi, baphinde besebenzele emanzini njengoba kuvela ukuthi ziyalimala eziningi khona. On a rubber duck, and you experience like your bottlenose dolphins, your humpback whales, and it's like it's nature. You experience a lot of things. It's like, oh, I'm still dreaming. Kulaba bafisa ukuba ngabaqaphi bezilwane, ukuzibophezela nokusebenza kanzima kubalekile. Kufuneka ube umuntu othembakeleyo. Kufuneka ube umuntu onyanyisekileyo. Kufuneka ube umuntu ococekileyo. Kuba ngeke ixesha uzabamba abantu. Akufuneka ube mdaka kunabantu baba. Abaqaphi baseningizimu Afrika nase-Afrika nje yonkana benza umsebenzi onomngozi emhlabeni ngokusho kwenhlangano iGame Rangers Association of Africa. Abaqaphi abangama-96 sebeshonile kusukela mhla zingama-31 kuNtulikazi ka-2020 kuya kumhla zingama-31 kuNtulikazi ka-2021.